Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu nginqanje ngephuzu uMatshitshi Qomane. Bathi umfana impandle semncane ontanga bathi diabetes mdala kanti cha. Ingane ehlaza ce. Ufunza abaphathi bezonqamala lodwa libushelezi bathi intombi zimdonsa ngetshamba zithi umuhle ubhutsu umuhle Matshitshi Qomane. So ingabe welinye lamabhunga elikholele ekuthenini mhlawumbe ukuze uqonywe fanele usebenzise umuthi weintombi okanye wasebenzisa umuthi weintombi ukuze uqonywe mhlawumbe nje le ntombi onayo wayithola ngokuthi usebenzise umuthi weintombi. So ungizwa ngibuza lo mbuzo ngoba khona insizwa ebipostile la ithi le nsizwa manje iyabuza ngoba yabo desperate ngendlela esimanga ifuna intombi. So yabuza ukuthi manje mawusugqumile ngespirit no anyanisi ingabe fanele ungakhulumisa umuntu oyinani umthe fanele ungakhulumisa umuntu noma fanele ungaboni umuntu yabo kusho ukuthi khona umkhohlisile wathi qhuma ngespirit uhlanganise no anyanisi ukuze uzoqona yabo. So mhlambe khona umkhohlise kanjalo ngakho ngithi angikubuza ukuthi nawe ukholelwa ekuthenini fanele uthole umuthi weintombi yini ukuze uthole ukuze uqonywe yabo. So nami ngiguilty ngoba ngibakhohlisile abantu yabo ngibathakelile umuthi weintombi. Khona abantu engangibabona ukuthi yabo lo ngeke azaqonye ngoba indlela ukuzithemba kwakhe kuphansi ngendlela esimanga yabo. So kwadingeka ukuthi ngihlale phansi ngimthakele umuthi weintombi obalekile ngendlela esimanga ithakwe ihamba phambili lapho ngibala ngamhlanganisela kokukhona i-T-bag hathatha i-T-bag ngathatha iboza velazi iboza lelo liphuza mangabe unomkhuhlane ngafaka nobhongabhonga hlafaka ndawonye ngakuhlanganisa yabo. So ukuze lo muntu akwazi ukuzithemba ngashase ngathi wona umuthi weintombi lo yabo. So wancinda wahamba umuntu abuye sethi hayi imthembisile abuye senqoma ngendlela esimanga kanti yini umuntu akazithembi yabo. So kubalekile ukuzithemba yabo. Enye izinto mangabe usakhulu sayinsizwa ukuthi usho ukuthi awuzithembi uzibukela phansi mhlambe nabantu bakutshela ukuthi umubi unjani nje. Mina ngitsheliwe kakhulu ukuthi wangibubi nginjani yabo up until ngize ngibone ukuthi hayibo ngimubi ngaliphi lona according to what yini le ekhona ebekiwe emeje ububi ngoba kushuthi amehla akho nje wena bese uzongitshela ukuthi ngimubi yabo. So ezinye zezinto lezo ozidiscover emva kwesikhathi ucangeke umbono womuntu akumele uaffect umuntu mangabe ethi umubi akusho ukuthi sefanele uthathe leyo nto uyifake enhlizweni ngoba nangendlela owenza ngayo uhlezi ucabanga lento uthi hayi umubi nje yagcina usizibukela phansi yabo. So kubalekile ukuthi uzithembe mangabe usamncane thothi ushawa igwababa ke sonke into edlula kuyona yabo. But as you grow up uyazama indlela nawe lokuthi uzama ukuliqeda but liyakuphatha uzube mdala uthothi mhlawumbe uko 25 ngithi izwendala but ushawe igwababa ngendlela esimanga yabo. So kubalekile ukuthi uzame indlela zothi uzama ukuthi uliqede ngoba mangabe ungaliqedi njengoba kuthi liyakuphatha uzube mdala yabo. So lento yomuthi weintombi umuthi mfethu ungawusebenzisela ekuthenini uthole mhlambe imali mhlambe noma ukusiza ngezinye izinto but ukuthi uthole intombi ngeke mfethu angikuvumi lokho. Angifune insizwa ngisho eyodwa la ezothi yona fanele ithole umuthi weintombi uziqonye cha. Balekile ukuthi uzithembe mangabe umuntu yabo. Balekile ngendlela esimanga ngoba uhamba uyodlala abantu la ngaphandle abantu bayokwenzisa noma yini bayokwenzisa uhamba wenza zonke izinto la ngaphandle yabo udlala abantu. So mina ukhona umqeqeshi wakho akakuvumeli lokho ukuthi wena kufanele usebenzise umuthi weintombi ukuze uqonye yabo. Into engekho leyo angikufuni ke mhlambe iyabasebenzela abanye but wena angifuni ukuthi ukholele ekutheni kufanele uthole umuthi weintombi. So the best way ehlezi ngikutshela ngayo ukuthi ukuze uqonye kubalekile ukuthi uqaqe ulimi. Mangabe umuntu uliqaqe ulimi for sure usuyayazi lento. Mayithi qaqe ulimi ukhuluma nabantu mawumuntu mawuyinsizwa ehlakaniphile kufanele ujwayele ukukhuluma yabo. Khuluma nabantu especially abantu ongabajwayela yabona mawenze njalo ukhulume nje nabantu uyiqala ingxoxo nenye insizwa ongayazi kube ngathi insizwa yaziyo ukhulume nje kamnandi nensizwa nixoxe kube mnandi kungabi hlezi kube umuntu othiza akhulumise wena kuyimakhulunywa cha. Ulimi uqaqa kanjalo ngokuthi ukhululeke ube free kube insizwa nje ekhululekile ba free
nangu usisi omdala kunawe, xoxa nje naye, awumshela usisi mdala kunawe, uxoxe nje kumnandi. Ngelinye ilanga le ntombazane oyifunayo noma ezokuchaza iyohlala eduze kwakho, but because umuntu ojwayele ukukhuluma kuyoba lula, yabo. Mina baningi abantu uthothi ngiyazikhulumela naye mhlawumbe ngoba sayihambela, but uma ngibona emva kwesikhathi umuntu hayi cha uyangichaza, bogcina usuthatha inamba yakhe, ngicine sekuqhubeka kanjalo. So kubalekile ukuthi uqaqe ulimi, igama buliqeda kanjalo ngokuthi uqaqe ulimi, ukhulumise nje umuntu ongamjwayele, yabo, and ukhiphe lento ukuthi kufanele kube namagama amnandi. Ngiyohlezi ngiphinda lezi zinto ngoba bayibamba uyobona ukuthi hayibo, yabo. Khona omunye mangathi ngiyakutshela ukuthi mangathiwa akashela intombi manje uzokutshela athi hayi Dodlo Madolo wanyo angitokwena ngithuthando kwasha kwacima ungangena emarket, yabo. Yonke leyo nto indaba udlale iTV njengoba ngihlezi ngikutshela, TV, ama-movie othando, wadlala ingoma zothando, lezi inkondlo lezi ezibhaliwe, abantu bahlale phansi babhala. Labo bantu bafuna ukuthi leyo nto izwakale kamnandi kuwena, but wena mangabe usukhuluma nentombazane awudingi ukuthi wenze njalo. Dodlo Madolo uthi wena cha lutho. Intombazane ayisilona irobot, ayisilona irobot mhlawumbe ezodinga ipassword yamagama ukuthi hayi kumele ufike nami ipassword ethize yamagama uwasho then lo muntu ke ukuze mhlambe aqome noma achazeke. Cha, uthi ukhulume naye njengomuntu ojwayelekile, umthathe njengomuntu onormal, yabo. So uqala ingxoxo nomuntu, umbuza impilo, ukhulume naye. Ingxoxo nje ziningi indlela ongaqala ngazo ingxoxo, but nje mangathi uyambuza naloyo othi Dodlo Madolo wanyo, mangathi uyambuza ukuthi wayithola kanjani le ntombazane naye, akazange akwenze konke lokho, wakhuluma naye, wayithatha njengentombazane enormal, yabo. So bakhuluma, into yabo yaqhubeka yaphambili, yabo. So kubalekile futhi ukuzethemba, ungadlala abantu. Mabethu umubi according to what? Umubi according to what? Yabo. Ungadlala abantu. So uyigwababa zama yonke indlela ukuthi uliqede ngokuthi ukhulume nabantu. Uhlezi ngiphinda lokho ukuze ukujwayela. So indaba yomuntu wentombi angifune ngisho insizwa yodwa la ekholelwa ekutheni kufanele ithole umuntu wentombi. Indaba yomuntu wentombi, umuntu ungasebenzela mhlawumbe ekutheni uthola imali noma ibhizinisi lakho noma yini, but entombini khona umqeqeshi wakho angivumeli leyo nto ukuthi usungaze usebenzise umuntu wentombi, yabo. Khohle amagama amnandi okushela nani, iba free, iba insizwa nje free, ungazibambi ngalezo zinto, yabo. So kubalekile futhi ukuthi uzazi lezo zinto njengoba kutshela ukuthi nami ngitsheliwe many times why umubi nje ayana, but mawusuhlala phansi usuthi uyabheka ngimubi according to what, yabo. So ngiyambona uTerence Baloyi noLucky Mdluli, amadoda insizwa zami lezo, nangunoJoe, ananginomsenti, nangunomkhabela NT, ungakhohlwa ukulike ivideo kamqeqeshi